noma ngifunde umlobokazi uma mhlambe kade ezocelwa noma embeswa noma egcaca laba bamanje ke bayibabhale bathi ungenzele iqiniso uMadlokofu. Yanibone le nto, ungenzele iqiniso, wathi uyangithanda, wabonakalisa ukujula kothando lwakhe ngokungilobola, ungembesa nokungichola. Masigubha inkonzo yokuphakanyiswa kwesiphambano namhla, sithi uThixo usenzele iqiniso ngoba agcinanga ngokusithanda nje, kodwa uhamba indlela yethu yasemhlabeni. Sithe isifundo sesibili, wathi noma enesimo soMnkulunkulu akazabambelela kuso, kepha wazidela nya, wathatha isimo senceku nesigqila, waba umuntu ofana nathi ngakho konke, waze wadela ukuphila kwakhe, wamkela nokufa kwakhe, ikakhulu ukufa kwakhe okulihlazo onqamlezweni. Siligugu isiphambano, siligugu isiphambano, sangehlukanisa senyangeni yamagugu, elinye lamagugu ethu noma igugu ngqangi, yiso isiphambano esasindiswa ngaso. Khosi wanamhlanje unomlando endabeni eyenzeka emakhulwini amathathu uJesu adlula, ngesikhathi sombuso kaConstantine. Kuthiwa eya empini ayisaba kakhulu yize ayingumbuso namandla. Elele ebusuku uphupha ebona isiphambano, eduze kwaso kubhalwe amagama athi, ngalolu phawu uzonqoba, by this sign you shall conquer. Nangempela yaliwa leyo mpi wanqoba. Unina wayesevele kholwa, uConstantine yena wayengakakholwa ngaleso sikhathi, eqinisweni waze wabhabhadiswa embhedeni wakhe wokufa. Wayesebona ukuthi lolu phawu lwesiphambano lubalulekile, akumele bagcine bezwe ngalo nje, kodwa akumele balithole babe nalo. Wayesethumela amabutho nezazi nabambi archaeologist ukuba bahambe baye kwa-Israel bayofuna isiphambano sikaJesu. Nangempela mebefika kwa-Israel ababesena umlando bathi sekulukhuni ukuba sitholakale, ngoba phezu kwendawo uJesu afela kuyona sekwakhiwe ithempele labezizwe lamaqaba, pagan temple. Bathumela umyalezo, indlovukazi uHelena yathi alidilizwe lelo thempele, olwayo nani nimlwise, ladilizwa. Bagumba ke abagumbi archaeologist, kuthiwa bathola ngaphansi iphambano ezintathu, zontathu zise intact, zisaqondile zinjalo. Qaphela ke ukuthi babe baningi abantu ababethelwa, thousands and thousands, ngoba kwakuyindlela yokuba kujeziswe abantu abenze amacala amakhulu embusweni wamaRoma. Kodwa iphambano ezintathu ezasala, zonke ezinye zabola, isikaJesu qaphela nezababebethelwe kanye naye. Oqala siyam-understanda ngoba ekugcineni wayesethe, Jesu ngikhumbule embusweni wakho, wathiwa namhla uzoba nami eparadise. Kodwa khona into engicela uyibambe, nalo ngaphendulekanga.
esakhe isiphambano asibolanga ngoba wayebethelwe eduze kaJesu. Eduzane nenkosi, eduzane, eduzane nenkosi, eduzane. Lalela ke iphuze ngicela ukukutshela lona noma ngabe isonto selicikile. Noma ngabe usuyisona esingakanani ungasuka eduzane nenkosi. Ngoba noma ngabe sewone kangakanani kodwa mawuseduzane nenkosi ngisho ungayiphika kodwa ngeke ubole. Hubo 10 sengikhohlwa ivesi nom 16 ngeke uvume ukuba ongcwele wakho abone ukubola oseduzane nobungcwele ngisho angangabi ngcwele yena kodwa ngoba useduzane nokungcwele akasoza kubone ukubola. Yikho ke ngihlale ngishumayela ngithi ungamhluleli umuntu ngenkambo yakhe ngoba umazi ukuthi useduzane kangakanani nokungcwele, ikakhulu obhabhadisiwe ngoba unalo uphawu lombhabhadiso olungubungcwele. Hayi ke zatholakala leziphambano ezintathu kwathiwa siyafunda emavangelini ukuthi vele babe bathathu. Wathi uHelen ningisizeke kumele sithole sikaJesu qoba ngifuna iziphambano zezigebengu zize lapha. Kwabuza umbishop wayekhona eJerusalem ngaleso sikhathi wathi uyisipho sabathi nama ngazi 300 years ago yenzeka le. Kodwa bengiyawululeka ukuthi silaliseni phansi nithola umuntu ophansi kokufa nimlalise kuzona. Lesa yovuka kusona kuyobe kuyisona. Wazi uyisusela lapho umbishop le ndaba uyisusele okokuqala ekukhethweni kaAaron ekhethela ubupriste ngoba abaningi ababembangisa uAaron befuna ukuba abapriste. Wayesethi uMose lethani intonga zenu nezinduku zenu sizilalise phambi kwendlwana yezivumelwano eyovuka ihluma imbali. Yiloyo bizela ubupriste. Babe nama-argument bonke ukuthi yini kumele baba abapriste kodwa kwabe kaAaron yahluma imbali. NoJosefa yize ngeke eBhayibhelini kodwa kukhona encwadini yevangeli lokuqala likaJohane elingeke eBhayibhelini ukuthi naye babe baningi ababefuna ukushada uMaria ngoba uMaria wayehlala ethempelini. Wayesethi umphristi omkhulu uzali imbeke induku lo esovuka ekuseni yakhe induku inembali uye ozoshada uMaria. Yingakho sihlale sibona umfanekiso kaJosefa unenduku enani enembali. Awu amen bantu abathandazana. Mele sisho lemlando singayithathi kalula ngoba masiyithatha kalula abantu baze badideke ngisho njalo emgcwabeni izolo ngiphahluka baze basusa isithombe sika Joseph abafaka esikafata ngoba kunemvuselelo ezokwenziwa ufata ngoba bethi lo ufata uzoletha abantu abaningi bagcwala emvuselelweni. Makatholika sinayo imfanekiso yethu yento zethu zenkonzo hayi ufata. Makuhlangene imvuselelo kaJosefa akube nomfanekiso kabani? Makuhlangene imvuselelo enhliziyo akube nomfanekiso wani? Makuhlangene umntango imvuselelo emhlangana akube nomfanekiso wani? Manginomfaneki umhlangene umhlangana Francis akube wani? Hayi ufata. By the way ngiyayidlulela kangisho lokho angisho ngikusho izolo. Thina safundiswa igeography kuthiwa izulu umbani ushaya ukuphakeme kakhulu kunokuyi. Lithami siphakamisa ufata sinyisa phezulu izulu mase lishaya yena bese futhi thina singamnqake kuweni kwakhe. Ngiyazidlulela. So ke nangempela kwenzeka ke lokho zabekwa iziphambano wahlaliswa kusiqala ogulayo wangavuka walaliswa kwesibili walaliswa kwesithathu wavuka. Saziwa ke leso siphambano njengesiphambano sikaKristu. Okuyikona ke sibhubhayo ngoba ama data ayesekhona ngalezo sikhathi kwenzeka ngalolu suku lwanamhlanje ukuthi even after 300 years isiphambano sikaJesu sasesinamandla. Yingakho sibabaza sona ngizingi beke phansi ngithwale wezono ngizuku
namanje senamandla. Senamandla sibekiwe odongeni. Senamandla usigaqile esifubeni. Hawu bantu abami abancane nabangekho nibathele. Sinamandla ngokuthi sifake Pamba